Yena wafika indoda engiyaziyo. Kwakuyisabata sengileyisa ngalezi khathi. Nendoda ithwele kubakhophetshali. Sasila saselina. Bese sangakithi le ndoda. Yongishuma yini? Ulime sikipele ngaphandle. Abantu abantu asawanda ngoku. Iyashaya ukukipela ngaphandle ulime indoda. Kanti bayoqinisele ngoyinto. Esikipele ngaphandle ulime. Bamletha. Mase ngithi mina athi ngiyabheka. Lo muntu manje nje uzokwenziwayo. Mase ngithi mina usazalele eyisebenza eduze kwami ayingene endini. Bekuketela. Isabatha nje. Ngika manje. Ngiyabuza. Ithi baba yisabatha ngithi elabani isabatha. Yasibuye nalamanzi ngathi mina wenze abengathi ayashisa kodwa angashisa khona abengathi athi umuntu wangabe umuntu kakhulu ngase ngiyifaka ngesandla lesi ada bamkhuzisa awubhekanga u15 minutes wayesephila ingqo useyabela ngenyawo zakhe kenani sengiyokusengithi noma umuntu uthwelwa ngabachophetshali uyalethwa ngase ngiwakusisa amanzi abandayo sengibona wathi intombi iseyihambela izobo